Nginibingelele nonke ababukeli beBlaqlife TV. Igama lami nginguStifuza Dlangamandla Zulu. Umngwenya wenkomo Sofokazi Umvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. Today sihleli noma ozosichazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya, yini emhlukumezayo. Kodwa ke masaqhubeka ubuka, please do not skip the ad. Sawubona ma? Yebo. Kunjani? Ayisiphilile. Ngiyaphila nami. Ngicela usichazele ukuthi uma ubuya kuphi? Ngibuya elokishini la kwaMashu khona eThekwini. Oh, okay. So namhlanje ubekwa yini la ekhaya? Ngibekwa ukuhlukumezeka kunento engidlayo nje ngaphakathi enzima. Kwenzakalani? Kusho ukuthi eminyakeni embalwa edlule ngisebenza emsebenzini bengikwenza bengumhlengikazi. Oh, okay. Yeah. Kusho ukuthi kunesimo kunento embi engayenzayo and ngiyasola ngayo manje and ngiphethe kabuhlungu ukuthula ngisakuthuli. Phumula nje akukho. Umhlengikazi phela usuku lapha impilo zabantu, abantu basuke bezothokoza ngomsebenzi wakho wenzayo. So yini le ngake eyayisikuhlukumeze ekubeni kanti lapha abantu? Ngenza into ephambene nomsebenzi engikwenzayo kahle kahle. Kakhulu nje phambene kakhulu ukuthi nje ngisho ukulala akusalaleki ngihlukumezekile nje kakhulu. Yini lento wayenza? Kusho ukuthi kunesiguli esasikhona emsebenzini. Yes. Kwase kuba khona wayeshade naso. Wasengicela ukuthi ngimqedelele yena ngesimo sokuthi kunemali eyizophuma mangabe ukuthi uyathula. So ngase ngibe ubona isimo sami sokuxakeka ngingedwa nabantwana. Kudala futhi ngixakekile nje kakhulu ngoba ngisho zakwethu bebekhona ukuhamba ngemoto ezinkulu ezi-right nginga-afford. Nginabantwana umini washiya nje besebancane kakhulu abantwana. Ngastruglisha kakhulu kwazi ukuba ngifika kubona uhlengikazi ngangifundise mina kunzima nakhona lapha. Kanti njengoba umhlengikazi wawuvolontiya yini wonke usebenza? Cha ngangithola na phela imali kodwa yayingeneli indleko ziningi ngoba even ngisho ibond yendlu kwase kufanele ukuthi iqhutshwe yimina. Yabona nje izimo zinzima nje kakhulu. Nabantwana esikoleni isikweletu zesikole bebaningi futhi befunda kanye yabo. Kwanzima kakhulu nami ngase ngangena esilingweni ke. So uwedwa nje uzikhulisela abantwana yonke into ibheke wena abantwana ikhaya yonke nje leyo nto impela. So usuqale saka usuyenza lento le imali mhlambe owayibuka ukuthi uzoba right uma ngabe kuthiwa uyayithola kwako imali nje singathi plus or minus bani? Plus or minus 100,000. Ngaleso sikhathi kwakuyinini? Because eminyakeni eyisikhombisa edlule. And 100,000 ngaleso sikhathi wasemkhulu kakhulu because isishawe inflection. Yebo. Ngaleso sikhathi ngabona izinto zenzeka. Manje wenza kanjani ke ukuthi umqedelele wenzani iziphi izinto okufanele uhlanganise nanani kwenzakalani kahle kahle? Ngahlanganisa imjovo ethize engaziyo ukuthi angeke aphunyuke kuyona. Ngoba ubese vele sebucayi impilo yakhe. Kodwa hayi ukuthi wayesenze oyengeka asinde. Wayengasinda khona. Kepha ngoba ke ngangena esilingweni nami sokuthi ngoba ngidinga imali ngase ngisale sengenza nje ukuze nami ngiphume lezi inkinga engizona. So inhliziyo yakhe injani nje kuze kube manje kusukela eminyakeni esikhombisa yadlula? Ngiyazisola kakhulu. Usambona lo muntu ayeshade naye noma nje umsebenzi waphela mhla uqedile ukwenza lokho ayicele kona wathola imali yakho ngihlukana kanjalo nje awukazi uzuqondane naye futhi? Cha angazi ngiqondane naye lo besimame. Wakwenza konke kodwa inkokhelo esasivumelene ngayo wayiwanginikeza yona. Icash futhi sesikhwameni kwaba ukugcinana kwethu ke. Kodwa umnumzane lo babekhona abantwana ayena. So esbhebhela awusebenzi ubusuku nemini kuye kwenzeke nishintshana. So mawusuqedile ukwenza umsebenzi wakho uwenza lo kwangekho yini obhekisisayo ukuthi lo muntu lo ngabe uthule kanjani kwenzekeni ngaye? Awungasabi mhlawumbe ukuthi uzoqhatheka emsebenzini uzogcina
usuluza umsebenzi wakho? Angithi kusho ukuthi nje basilapha emsebenzini ebiminingi ezinye izinto ezingekho emthethweni lesizenza. Njengokuthi nje bekhona amaphathi esiwakhiphayo. Mhlawumbe na khona inyanga eodile ukuthi idinga iphathi ethize, mhlawumbe na kunosana mhlawumbe lithe malibelethe mhlawumbe la nga survive. Kahle bengawena wedwa. Hayi bebekwenza nje nabanye bayakwenza nje. So akuyonto efihliwe kahle. Lo msebenzi ifihliwe phela ngoba kwazi nina nodwa njengestaff masixakekile sakwenza ukuthize. Okay. So kulokhu ke isho ukuthi nami ngagagamela kakhulu. Manje kwawugcina kwakho naloyo mama loyo washadile nalomnumzane lo wayethi Ngaqedela, akekho nje kuma colleague awasebenza nawo wazi ukuthi kwenzakalani? Wenza into enjani kakhulu ukuthi ngibahlebele ngoba phela ngiyazi ukuthi umuntu nawe uzofuna naye ipercent la, futhi uzofuna ipercent la, futhi bengalitholi kahle enganeli mhlawumbe agcine esengiceba. Manje ufuna ukutshela bale ndaba le egcilazayo? Ngiwazile ukuthi ngipheni emafiling, ngathola ukuthi wayinendodakazi noma ngaso isikhathi eyisencane kodwa ngicabanga ukuthi ikhulile manje. Mhlawumbe indodakazi yakhe umama lo baba mhlawumbe mangase ngihlambuluke nje uyona mhlawumbe ngakuthola ukuphumula ngoba lo muntu uyangihlupha impela ubusuku nje hayi ukuphumula ngithule, futhi sengize ngayeka nasemsebenzini ngoba ubengihlupha khona lapha emsebenzini kakhulu. Ubevele aqhamuke uyena noma uyena nje ngoba hawe ma. Hey mawubhekile nje indodakazi uzothini? Awumjwayele, awumazi, anazani, futhi asazani. Awuboni mhlambe ngenzeka akubophise nje izinto ezinjalo? And mekwenzeka akubophisa abantwana bakho bazosala nobani because uye wachaza ukuthi ubaba osekhaya akasekho. Akusenani futhi phela mangabe undodakazi udecide ukuthi ke angibophise kusho ukuthi sengosimela isigwebo leso. Ready for anything. Kodwa wena mawuzokhululeka nje. Sengifuna ukukhululeka nje kuphela. Sike sizameni simthole simuze ukuthi gazi kuzokwenzakalani. Hello. Sawubona sisi. Yebo sawubona ma, unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Sasane inhlanhla bese ngathemba ukuthi sokuthola. Ukhuluma noStufuzo Dlangamandla from Blaqlife TV. Blaqlife TV. Yes, ukuhlelo la sithi sikhipha izimfihlo. Nginomala uthi ucela ukukhulumisana nawe. Ngicela nje umuphe udlebe ukwazi ukumlalela. Yebo singakhuluma ngayo inkinga. Sawubona ndodakazi. Yebo sawubona ma, unjani? Hayi siphilile ma. Ngiyaphila nami. Ndodakazi ngifona lana ngifuna ukukhuluma ngodaba lababa wakho lo ongasekho. Ubaba wami? Yebo impela ma. Yebo ma. Ngiyazi ukuthi indlela adlula ngayo emhlabeni kuwaba indlela yemvelo angithi, kodwa kunokuthize engakwenzayo. Mina ngilo mhlengikazi wayekade lapha kuyena uyinakekela. So yebo mntanami, kunodaba mntanami engithanda ukuthi ngihlambuluke kulona isenzo simbi engasenzayo engisisolayo ngaso mntanami. Ngize lapha nje kaBlaqlife ukuze bakwazi ukuthi bangisize, ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe, ngikwazi nokuthola ukusizakala ngoba manje ukuthula ngikuthuli. Kwenzakalani kwanti ma? Kusho ukuthi mntanami kunalo mama lo owayuma wakho lo eshade nobaba wakho. Yebo usakhona yena? Akasekho ma, wahamba la ekhaya. Asimazi washonaphi, wahamba kudala nje emveni kokushona kababa. Ya-ke mntanami udaba lana ke mntanami lumka nje. Umama lo wafika kumina njengomuntu owayesebenza lapha kuleya ward. Wacela ukuthi ngithulise ubaba wakho. Hawu. Bengaka. Ayo baba Nkosi yami. Yebo ma, phephisa mntanami uthi ngivuse ebuhlungu namanxeba asapho. Nkosi yami, baba.
Awu ngiyazi mntanami kusebuhlungu namanje kunzima futhi njengoba kunzima nakumina nje emva kweminyaka eminingi kangaka. Oh yebo. Nami mntanami ngangena esilungwini impela nami engisolayo ngaso futhi kakhulu ngenxa nje yokuthi ngangidinga imali ngaso sikhathi. Uma inamba yami wayithathaphi? Ngithole efayilini ngikwazi ukuthi ngibuyele khona lapha emsebenzini noma ngingasasebenzi khona. Ngacela ukuthi omunye umhlengikazi angisize ngefayile leyo kababa wakho ngayithola-ke ngenhlanhla ngase ngithola inamba yakho ngoba manje ngiyadinga ukuthi ngihlambuluke emndenini. Yebo. Yebo mntanami bengicela nje ukuba ungixolele kakhulu ingixolele ney'ngane zakwenu kuleso senze engasenzayo ukuthi ngimphuce umzalweni ngesikhathi Umthe washona kudala ngangisaneminyaka ewu-19 ngaleso sikhathi. Ngiyacabanga usukhulile nawe manje. Sengikhulile. Uma wahamba washiya la kulo muzi wababa. So ngasala-ke ngahlala ney'ngane zami. Sengikhulile nje impela senginengane eziwu-2. Manje mntanami la kunzima kusenzima namanje kumina. Ubaba wakho uyafika ebusuku endlini afike emsebenzini sengize ngaze ngaphuma khona ngawuyeka umsebenzi. Ngoba manje ngendlela bengihlukumezeka ngakhona bese kusele kona ukuthi manje vele ngiyikhiphe indaba. Kodwa ngase ngithi hayi ungcono ngenani ngize la kwa-Blaqlife bakwazi ukuthi ngithole indlela ukuthi ngakhuluma kanjani nawe ukuze ngikwazi ukuthi ngithole nosizo futhi because yabona nje isimo engibhekene naso sinzima kakhulu. Ngihambile kakhulu ngidlalile izinyanga leminyaka kodwa lutho usizo ukuthi ngithole. Sengiphile nayo iyona-ke manje imali kwale engangiphumi nayo emsebenzini ayisekho kwayona. Kodwa nje inkinga isamile isakhona namanje ngoba manje nayo uyihlo lo mefika kusho ukuthi ufuna khona ukuthi ngivele ngihlambuluke ngilikhiphe iqiniso. Yebo, kodwa ngiyacabanga ukuthi lento okhuluma ngayo into enkulu enzima. Bokufanele sihlangane mhlambe namaphoyisa. Hayi mntanami akusenani loko okudecidayo nje. Loko nje uzocabanga ukuthi kulungile mina sengavumela noma yini uma ngabe kubuya ngibophisa mina sekuyafana as long ngithole nje ukuphumula. Uma ngabe nje ngikhulumile kodwa ngiyacabanga ukuthi zikhona izinto esingasizakala ngazo mina engasizakala ngazo ukuze at least naye athole ukuthula ngoba manje kusho ukuthi umoya wakhe awuphumule la khona. Yebo, kodwa ngiyacabanga ukuthi kufanele sihlangane kodwa ukuthi kanjani nama angazi kodwa nje. Yingakho-ke mntami ngiye ngeza la kwa-Blaqlife ngoba ngathola ukuthi babantu abakwazi ukuthi basize uma beney'nkinga ikakhulukazi inkinga ezinzima njengalezi. Ngithe-ke uma ngikhuluma nabo bathembisile ukuthi hhayi kukhona bangakuzama ukuthi ngikwazi ukuthi le nkinga esibhekene nayo siphume kuyona nanokuthi umoya kababa wakho uthole ukuphumula. Yebo. Ngizocela ukuvalelisa-ke ngisabuyisela kuyena umama okuyena ozokwazi ukuthi asincede-ke qhubeka phambili. Yebo kodwa bengizocela ukuthi ngikwazi nami ukuthola imininingwane yakho khona sizokwazi ukuthi sengasalahlekelani. Okay, kulungile ma uzoyithola. Yebo. Ungabusayilahla-ke nayo le namba? Yebo sisi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga sisi. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Sizicela ukubuyela kuwena kungesikhathi esingakanani. Yebo ngiyabonga. So kuzwakala ngazuthi ukwamukelile-ke usisi lo and usevele kwakwenza kwalula-ke wawuyena ukucelayo ukuthi nihlale phansi nihlangane nikhulumisane nibone ukuthi ningasova kanjani. So usuzizwa kanjani-ke emoyeni usukuthululile konke lokho kade kuqina kakhulu emphefumulweni kucindezela nje nasengqondweni? Uyabona njengamanje ngathi ngikhiphe omkhulu umthwalo kumina. Omkhulu at least i-step sokuqala susithathile. So njengoba uthi awunankinga noma ngabe kuthiwa uya kubophisa ekhaya kuzobe sekusala ba because ubaba uke wachaza ekuqaleni saqalisa nje ukukhuluma ukuthi akasekho kudala. Ayi sezobona nehlobo sesenjani.
ngoba vele phela uma wonile kufanele ujeze. Yes. Isijeziso soqhamuka ngizosamukela. So ungathini kumbukeli ekhaya othuli njengamanje owenza lo msebenzi yena mhlawumbe osabona umfakile imali kakhulu asaqhubeka namanje asawenza ungamnyala uthini ekhaya? Ngingathi nje yonke imisebenzi esiyenzayo noma uyenze bumnyameni obungakanani ufihle kangakanani kodwa ukuthula kusoze ukuthola empilweni yakho. Ukuphumula futhi soze wakuthola ngoba lento iyakudla ngisho wedwa. Kuhle nje uma usebenze ngeqiniso. Manje lokhu ukuthi njengoba ukhala ukuthi kuyakudla enhlizweni uqalisa ukubona imali usuyitholile noma immediately iphela kwawumabona ukuthi hayibo i-wrong lento engiyenzile noma uthi uyidla imali ubuwazi kodwa ukuthi ngeke noma kona kwakwenzeka kusanda kwenzeka isigameko lesi but uyabona impilo mayisa isimnandi saqhubeka ngangitshela ukuthi kuzosheshe kudlule. Oh, okay. Kodwa cha kudlule naloko kuyanda. So nje kahle kahle uyahlafuna ngala uyazisola ngala udle kahle ngala kanti abantu abazi ukuthi busuka ulali babona uve ekseni umuhle iphaphathe ube mnandi uhleke nabantu uthengile umnandi unemali uhamba imoto enhle kanti ukulala akukho ekhaya. Sicela kodwa ukuthi sinibhukele i-counselling because inganisiza kakhulu nino sisi lo angazi na ususemngakanani manje njengoba ushilo nje ukuthi kwakudala kakhulu okwenzeka. So ngiyacela if siyakudinga because sazobe sixhumane nawe sibhukele i-counselling sikuhlanganise naye khona nizolapheka nje because njengoba uchaza ukuthi ucindezelekile. So siyacela ungabe umuntu odukayo sikuthole nanoma inini. Ngiyajabula kakhulu. Nisibonelile-ke nani babukele emakhaya ukuthi kushuke kangakanani la phandle. So siyacela nanoma umuphi umelaphi wendabuko ongasa akhone ukusisiza kule nkinga le ekanje njengoba kade nibukela uhlelo nizwe ukuthi kwenzakalani istory sithini. So siyacela nifake isandla la ningafaka khona umama nendodakazi begcine besizakele. So ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.